Welcome to Ipolo Namhla News Channel. Ukuba khona kwaMarcelo Alande kuMamelodi Sundowns kuzovula indlela yokuthi athathe igxathu elifanayo nelika Castillo Cirino naye wazalelwe eNingizimu Melika. uCirino waba ngumdlali wokuqala waseNingizimu Melika owahlala iminyaka eyisithupha nengxenye kwiSundowns ngenkathi yePSL. Ngesikhathi edlala eClockhope wakwazi ukuwina izicoco njalo ngesizini. Kuthe ekuqaleni kukaFebruary 2023 wanikezwa iphepha lokuhlala ngokugcwele kuleli okwamvumela ukuba abhaliswe njengomdlali wasekhaya futhi akwazi nokuba akhethwe kwibafana bafana njengoba seqophe umlando ngokuba isakhamuzi salapha kwazise wayengakaze adlalela iqembu elikhulu lase-Uruguay. Lokho kwadala inkulumo mpikiswano enkulu mayelana nokubizelwa kwakhe eqembini lesizwe laseNingizimu Afrika. Isizini ka-2026-2027 izobe ihlanganisa iminyaka emihlanu Alande ayichithe kwiSundowns ngemva kokuthi iqembu lisebenzise ilungelo lokumgcina eminye iminyaka emibili ngaphambi komncintiswano weFIFA Club World Cup. Lokhu kusho ukuthi uzoqeda iminyaka emihlanu eClockhope okuzomenza fanele ukuthola ipermanent residence njengoCirino. Alande naye usewine izicoco njalo ngesizini selokhu afika kuleli qembu. Ngaphandle kokuthola ithuba lokuba isakhamuzi ngenxa yeminyaka aseyihlalile, uAlande ulungiselelwa inkontileka entsha sha. Kukhona izinhlelo zokuthi lo mdlalo oneminyaka ngu-27 anikezwe isikhathi eside eqembini. Ubude balenkontileka entsha kanye nemali azoyithola ikhona okuzocutsungulwa kulezi zinyanga ezimbili ezizayo. uAlande uyikhomisile imiphumela emihle kwiSundowns selokhu afika ngemali eshisiwe esuka eqembini lase-Uruguay lapha adlala khona imidlalo elinganiselwa kwengu-44 ngesizini yonke.